Sanibonani bafowethu. Imbazi encane le ekhulumayo. Umfana kaQoqoza Nsimbi ziyakhala zemuva ziyaphambili. Umathatha amnyama kosemali. Bafowethu, engomeni esuke siyikhipha, sisuke siyibangela umsindo nje phe kwebhidi. Kodwa kuye kuthiwa ke kuhle ukubanga umsindo ozwakalayo ukuthi uthini ebantwini. Kokunye nokunye kuzozwakala ukuthi hayi la bengifuna ukuthi, la bengifuna ukuthi. Kuthokozeleni nje lokho kumsebenzi inyama. Sinothando ke lomculo nje. Umculo siwuqale singenamali, siwuqale singenalutho sawenza. So okuningi sithemba ukuthi ke sizokuthola phambili. Bese ngi-explainer noma ngichaza. Leli gama leli kuthiwa imbazi encane. Imbazi encane ukusuka kwayo isuka ngokuthi lesipractice sibabili thina. Omunye edlala i-bass guitar, omunye edlala i-lead guitar. Ngisuke lapho ngiphinde ngibambe i-keyboard. Ngisuke lapho mhlawumbe ngiphinde ngibuyele kwi-bass guitar, ngiye kwi-lead. Bese ngisuka lapho ngiye emshinini-ke ngichofachofe la. Kwase kuthiwa hayi yikho kwaphuma leli gama elithi imbazi encane. So izinto ey'ningi ngiyazenzela, futhi ngiyarekhodisa amaqembu nje amaningi ngiyawakhipha la. Okungabalwa kiyo umjikijeli, uNokthula. Kubalwa ukhomba bayeke, i-abnormal yayiphumela. Kubalwe uLimit ngiyekela ngale naye wayiphumela. Namanye nje amaningi-ke amaqembu amanye angakaveleli but nje siyasebenza kakhulu la eNganda. Isitudio sami sila eNganda. Ikhona la ngikhipha khona abantu badla abantu. Siyawakhipha impela amasingile ama-artist futhi sivamise ukukhipha impela ama-hit, amabhomu, sicupha amabhomu ukuthi sikhipha ama-hit asheshe angene ebantwini. So kuyarekhodeka la ema-artistini asuke esafuna ukulokhu esafufusa angafika kusetshenzwe angene ebantwini bafake ebantwini. So nginalo udlebeke lokulalela umuntu mangabe esageje engakangeni khona ngenza sure ukuthi fanele ukuthi azangene khona. Ama-backing ampela ngenza sure ukuthi ngiyawahlela ukuthi kuzwakala ukuthi uthini. So nje senza ngayo yonke indlela ukuthi abantu bethi belalele umsebenzi omnandi ozwakalayo. Bese kuba lo msebenzi-ke engizonikhiphela wona nami. Lo shuni engudlala la ushuni oMasibomu. Umuntu nomuntu-ke kuye kuthiwa la eMzansi uneqhawe lakhe, nami nginawo amaqhawe wami noma-ke asalala ngaphansi kothuli. Kwakula Khidube, kubheka Music Thuli and umusic wabo uthi awulumbane ngandlela thizeni. So-ke nje kuleso sitayela leso ngathanda kakhulu, sivulelekile. So-ke bafowethu, iy'ngoma nizoyibona lapha esithombeni ukuthi ngiyimise kanjani. Ngisazo-eda nezinye cishe mhlawumpe ey'mbili ukuthi-ke ngikwazi ukuthi ifinyelele. So ngizoke ngichazeke ngengoma mhlawumpe iy'ngoma ezimbalwa nje ukuthi le ngiyibhale ngikusiphi isimo kodwa ngelinye ilanga. Mhlawumpe ngisho ukuthi le ngiyibhale ngikhuluma ngani ngoba ezinye zezinto esikhuluma ngazo la engomeni izinto ezenzeka impela emndenini yethu le esiphila kuyona. Izinto ezenzeka la sihamba khona emphakathini esihamba kiyo. So-ke ngigqugquzela ubunye nobumbano ebantwini. Ngithi ubuntu bodwa kubantu bonke. Masihlanganeni ma-Afrika. Let's build this one foundation with love and peace. Yaba futhi asingacwasani, asithandaneni sibe munye njengebumba likaSimende. Ngiyabonga.